Ningizimu Afrika emakhosini Mangwana Mangwana Ndaramaye Shewe umkhuloti from 131 Marshall Street, Johannesburg CBD. That's where I am performing ubunyanga bami khona, ubizo lami lokusiza abantu khona. Mamela ngwanesu, I've been in this journey yokusiza abantu for more than 13 years now. I've started this journey at the youngest time of my age. That's why I'm too matured coming to this thing yobunyanga yokulapha abantu. Some other people can say whatever thing they want to say ngami at any point, at any moment. It's democracy. Mina ngiye ngimangale umuntu whenever uma umuntu ekhuluma izinto ngawe, akumelanga ukwati. It's democracy. Whenever abantu, when they come taking you videos, saying what, commenting and saying what, anyway, it's democracy. It's part of people expressing their own views about you. You can never say, "Hey, bangikhuluma kabi, hey, bangikhuluma kahle, hey, bangikhuluma njani." No. The issue at hand is the work of which you are doing. That's it. People are coming, people are testifying, people are getting whatever thing of which they came with ngayo, the mandate of which they came with ngayo kuwe. Mamela ngwanesu, umkhuloti. Today I want to talk about isigubhu se-gambling. Isigubhu se-gambling, mkhuloti, yini, kwenzakala ini coming to that? One, first and foremost, isigubhu yini? Isigubhu is a container. This container contains imithi ekwaziyo ukuthi ishintshe impilo yomuntu. For example, mkhulu, mina I'm a gambler. Ngiyenza njani? Uma uyi-gambler, I want to tell you this. Mina, I'll tell you something eqiniso, angijiki. There is nothing like umuthi we-gambling. I repeat. There is nothing like umuthi we-gambling. But senza njani? Sithatha imithi thina zinyanga, noma ngikhulume ngami mkhuluti, because of lento lokuthi ngikhulumela abanye abantu nayo igcine singifake enkingeni, because of ngikhulumela abantu nje abangazi lutho. Ngithatha imithi mina nyanga, imithi eyikuthi sikwazi ukumanipulate imishini noma sikwazi ukumanipulate ama slots enidlala kuwona, ama gambling games. How? By so saying, number 1, kunesilwane esiyigundwane esihlala ehlathini. Leso silwane leso, for one, ukuthi awine kuma gambling games, sisebenzisa lelo gundwane lelo kuze ukwazi ukuthi uwine kuma gambling games. Emva kwalokho sithathe umuthi wesuthu obareke moferefere, re o kenye ka hara pheko ye. Ka mantswe a mang, re bakela pheko ele ntho ele motšhini o le gore o etse moferefere, o kgone gore o wine. Afterwards ngithathe mina i-chameleon. Ke batla go bontsha gore nna ke tsa moriana, nna ke bapala. Ngithathe i-chameleon. Chameleon ka Setswana gate ke trap 6, trap 6. Chameleon ke ntho e le reng uma ihlala la iba mnyama, uma ihlala la iba red, uma ihlala la iba brown, uma ihlala la, uma ihleli la ku white khona iba white, la ku green khona iba green, la kunjani iba njani. Ngamanye amagama, njengoba i-chameleon ikwazi ukushintsha, le chameleon ngithatha le, ngithatha igundwane, ngithathe umuferiferi, ngike chameleon neminye imithi engize ngiyibale. Le chameleon le, uma ngiyithathile, ngiyenza ukuthi uma ufikile emshini ikwazi ukuthi ishintshe lo mbala walento, ukwazi ukuthi uwine uma gambling games wakho. If not, angeke uze ukwazi ukuwina kuma gambling games. I am telling you, angeke ukwazi ukuwina kuma gambling games. That's something of which I'm telling you. Angeke ukwazi ukuwina kuma gambling games. Ama gambling games adinga ukuthi ube nempande, ube nomuthi, ube nempande, ey, ube nomuthi. Lo muthi ozokwazi ukuthi umanipulate le system yonke ukuze ukwazi ukuthi win. Because of if ungenamuthi ozokwazi ukumanipulate le system, uzoyithola usenkingeni. Uma ungenamuthi Ongakwazi ukumanipulate le Hollywood bet lo ibhedayo, angeke uyobheja, angeke uze ube right. That's why umuthi wegambling uyageza ngawo, uyaspraya ngawo, futhi kuba isigubhu. Lesigubhu segambling uma ngikunikeza sona uyasikhulumisa. Lesigubhu segambling uyageza ngaso. Lesigubhu segambling, lempande engaphakathi uyageza ngayo, uyayikhulumisa, uyaphahla kuyo. Uthuma lamadoda esiwafake ngaphakathi kulesi sigubhu ukuthi ake nihambe nongenzela ukuthi nokuthi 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 nokuthi. Nithuma, uthuma lamadoda angaphakathi esigubhini ukuthi sukuma, njengoba ngihamba ngiyobheja kusasa nyanye ekhasini, ngifuna ukuwina. That's why leli gona uyageza ngalo, lesigubhu uyageza ngaso, ujike futhi gqoba izandla zakho, gqoba umzimba wakho. Angeke unikeze impande egambling but ingakunikeze into yokugeza. Mina angifuni ukutshela mama, coming to ama gambling products, maye ukuthi ngikunikeze into wathi mkhulu ngibambile kancane, yathula, thatha enye futhi, order enye futhi. Once wahlulwa amaphod kamkhulu othi for win gambling, akusho ukuthi maka akukho la ungawina khona ama gambling games. 90% yezinyanga zala eNingizimu Afrika, la eSouth Africa la, zisupplya yimi ngemithi egambling. 90%. Ngisho nenyanga ongakaze uyibona ihleli nami, nginenyanga eningabi eyukuthi they are relying on me. That's why nanoma umuntu ethi uwodi sikhulume ngaye kanje, uwo senzeni ngaye, usho ukuthi ngawa ukuwa kwami kunzima kakhulu. Akusinto manje, akusinto manje, because kunamanye ama brands eniwasupportayo but you don't know ukuthi brand yami. I'm telling you today, kunamanye ama brands eniwasupportayo but you don't know ukuthi kungama brands wami. Kunezinyanga eziningi abantu abanye baye kuzona, umuntu aye kuyona afike akhulume ngami, kanti ukhuluma ngami kumuntu ukuthi lo muntu loyo ibrand kawuthi hayi angiyanga kamkhulu othi ini ini ngize kuwe ini ngweshacima, wena uthi uyangimosha, wena ungimoshi. So iy'nyanga eziningi around South Africa, hayi ngaphandle kona ungayiyela ke, but around South Africa ama-brand amaningi ame because of umkhuloti. Ungathi ubaleka ngalawuza ngapha, uya kwi-brand kamkhuloti. So by so saying, ngizama ukuthi kuwe imithi yegambling ngisupplya abantu abaningi abi ngayo. That's why noma ngenza into egambling ngendlela ephahlelwa ngayo, mntakababa, uma uthi uyahluleka ukuthi uwine ngemithi kamkhulu, I don't know kusuke kuyini wrong ngawe. Like seriously, like seriously, ngiphethe mina imithi, mina umuthi ngiyawuhambela, ngiyawuhambela umuthi. Kuyimanje ngikhuluma nawe ngisuka eLesotho koKgotsisi, ke tswa Kgotsisi Lesotho, ne ke yo nka monna o mongwe mokana o phelang, monna mokana a phelang o le wena o leng motho, uma o mfuna ha o batla monna ena ke tlo o fa yena. Ke ntatenyana fela a mokananyana, ntate fela mokananyana, o etsa ntho o batlang le wena oyifunayo. Kuyimanje angisadili nganix, ngifuna nje into eziphilayo zikusebenzele. Mamela ngwanesu, isigubhu segambling sibiza imali engange-10 000 rand. 10 000 rand ngikukhandela isigubhu segambling. Uma ufuna ukukhandela isigubhu segambling, uthumela umkhulu imali engange-5000, half of the amount, kukhandela isigubhu segambling, because of it is not in one day job. Thumela imali qala, thumela imali engange-5000. Uma ufika, ufika nemali ezoqedelela kukhandela isigubhu sakho, uhambe uyogembula, impilo yakho ikwazi ukuthi ibe ngqono. Umkhulu Oti from 131 Marshall Street, Johannesburg CBD. Ngisiza abantu, ngivula izinto zabantu, nawe ngizozivula ezakho, ngulindele. Siyabonga. Ndaramaye shewe makhosi. Thank you.